Ya bafowethu, niyathanda ukukhuluma amanga, akekho umuntu wesifazane ongalaleli, akekho umuntu wesifazane ongayihloniphi indoda. Umfazi ongayilaleli indoda yakhe, umbone umfazi engakuhloniphi, akuyena owakho, akayena owakho lowo muntu loyo. Le nhlonipho le ayibekile uyibekele omunye umuntu, umuntu wesimame uzalelwe, udalelwe khona ukuhlonipha, uma engasahloniphi uphilelani? Uphilelani umuntu ongayenzi lento ayizele emhlabeni? Bese uzwa kuthiwa-ke wena uyabathanda abafazi, hheyi uKhorinte incwadi engcwele, madoda thandani omkenu, o ningasijwayeli kabi.